imisebenzi yethu, sinekumisebenzi yethu, njengokusebenza kwethu, singena kwi-marriage labantu, siyadumisa. Mawufunda chapter 4 and 5, ibandla lisezulwini. Chapter 2 and 3 esambulweni, ibandla lisemhlabeni. Chapter 4 and 5, ibandla lisezulwini. Niyangizwa? And then ngesikhathi chapter 4 and 5, osho ibandla lisezulwini, uyaqala chapter 6, okuvela kwa-Antichrist. And from chapter 6 to chapter 19, there was igama lithi church la. And even from chapter 5, 4, ibandla lithi igama lithi church alizwakali ngoba there's no more church on earth. Nikulalele nonke. Sisakhuluma njalo noma sikhuluma sihlanganisa. The coming of Christ for us and the coming of Christ with us. Now mofunda lapha kwiZaya 26. Uyavela futhi lapha kwiZaya prophetic uNkulunkulu umsebenzise kakhulu ziningi into ayikhulumayo esijulile chapter 26 uzobona lapho uNkulunkulu wenza ipicture lapho yebandla. Yes, chapter 26 verse 19. Isaiah chapter 26 verse 19. Yes. Kepha abafileyo bakho bayakubuye baphile. Ngiyizwa lo ndaba. Amen. Ya abafebe kuKristu bazobuye baphile. Yes. Izidumbu zabo zivuke. Yes. Phaphamani nijabule nina enihlala othulini. Yeah. Ngokuba amazolo akho angamazolo okukhanya. Yes. Nomhlaba uyakubakhipha abafileyo. Yes. Wozani bantu bami ningene emakamebeni enu. Ngiyizwa lo ndaba. Ngizwile indawo ekhuluma la. Which one? Remember, wozani bantu bami. Asho sonke. Now, faka umuntu lapho ke ufunda chapter 4. Isambulo chapter 4. Ungavali la. Chapter 4. Uma isikhathi sebandla siphele emhlabeni. Chapter 4 uvula ngebandla sele ungena ezulwini. Yes. Isambulu chapter 4. Emva kwalokho ngabona. Lalela, ngiyizwa lo ndaba kuthiwa emva kwalokho nizwe. Makuthiwa emva kwalokho kusho ukuthi emva kwesikhathi sebandla. Asho sonke emva kwesikhathi sebandla. Lisemhlabeni. Ngamanye amazwi umveni kokuphela kwesikhathi sebandla emhlabeni kuzokwenzekani? Qhubeka. Emva kwalokho ngabona. Beka-ke umnyango uvulekile ezulwini. Yes. Nezwi lokuqala engalizwa linjengelexilongo. Linjengelani? Lexilongo. Ayithi wakhumbula lapha kwaseKorinte 15? Ya, nalapha kwaseThesalonika. Ukukhuphuka kwethu sokhuphuka ngokukhala kwecilongo. Yes? And kubalulekile uma umntwana kaNkulunkulu ukhalelwe isando se-first coming of Jesus efele izono zakho. Uphinde ukhalelwe icilongo le-second coming of Jesus. Izwile le ndaba? Vele mawudlisa idlo usho njalo kuthiwa uma nidla lesi sidlo niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kwenkosi. Ngamanye amazwi even nasedliweni senkosi kufanele kube nama-coming out too. Ukufa kwenkosi, that is the first coming, ize ifile, that is the second coming. Kusho ukuthi edliweni senkosi kufanele ekhalisana sokufa kwakhe necilongo lokubuya kwakhe. Umzalwane uhamba straight. Uzothi uma uthi uyaphamba uzakala ukhala isana esithi ungafela izono zakho. Uma uthi uphambukela ngala ukhala icilongo elithi ngiyabuya masinyane. Uzohamba straight. Ngoba nabasinanele le ndaba. Glory to Jesus. Yes. Buya ke sisi. Buya la kuyizala. Oh, imali ufuna la ndawo. Inkosi khona ndawo esalayo. Emva kwalokho ngabona beka-ke umnyango uvulekile ezulwini. Yes. Nezwi lokuqala engalizwayo linjengelexilongo likhuluma nami lithi. Yeah. Yenyukela lapha ngikutshengise okumelwe ukuba kube khona emva kwalokhu. Ngikutshengise kumele kube khona emva kwalokho. Yenyukela lapha. Asho sonke yenyukela lapha. Ngesingisi come up here. Asho sonke come up here. Yazi ukuthi into enza ukuthi Lazarus aphinde afe. Kwathi come up. Kwathi what? Come forth. Waphinde wafa. Wavuka yena ekufeni kodwa waphinde wabuyela. Yeah. Manje kithina kuzothiwani?
come up usho ukuthi no more death. Lithi iBhayibheli abanesabelo emveni kokuqala ukufa kwesibili kunamandla phezu kwayo. Wena ke Isaiah. Funda ke Isaiah 26. Verse 20. Wozani bantu bami ningene emakamelweni enu. Nizivalele iminyango. Wozani bantu bami. Khona bazona? Ningene kuphi? Now uJohn 14 uthini? Ekhali kaBaba kanjani? Now uIsaac mayisethi uqalile uhlala noRebecca. Ngiyakhumbula uRebecca ehla ekameleni ekade eligibelile. Lithi iBhayibheli uIsaac wamthatha uRebecca wangena naye endlini kanini. Nei? uIsaac wenzani? Sinontsendini yakhohlwa nje manje. Wathatha abantu. Kadeza nobani uRebecca? Eliezer. Zinjani mhlawumbe? Eza noEliezer. Ubani owazi kubo kaIsaac uRebecca noEliezer? Ngoba uthunywe ubani? uAbraham. Kezwa ka? Yes, uAbraham kumele bani? uNkulunkulu baba uIsaac kumele bani? uRebecca kumele bani? Yamakoti ibandla kaKristu. uEliezer kumele bani? Umungcwele uyena ubhizi manje olanda abantu. Mawubona umshumayeli mesithembe akusiyena umungcwele ngalomshumayeli. Manje ubhizi olanda uRebecca. And uRebecca ngesikhathi bevuma uJesu bamvuma bengamboni. uRebecca wavuma uIsaac ngoba esembonile. Ingakho kwincwadi kaPetro ithi simthanda singamboni. Njengoba bebhizi belibuza lapha phandle. Kunalo Jesu okwambona. Hallelujah. Yes, funda verse 20 again. Wozani bantu bami ningene emakamelweni enu. Yes. Nizivalele iminyango. Niqashe ngokuphazima kweso. Niqashe kanjani? Ngokuphazima kweso. Yes, walonda. Qhubeka. Kuze kudlule ulaka. Kuze kudlule ulaka. Uyabona ukuthi manje ulaka kaNkulunkulu aluzusifica. Ngena emkhumbini kaNowa, ngena emkhunjini Nowa nendlu yakho, qashe kuze kudlule uzamcolo. Walonda. Yabo? Ngoba thina asisebona abantwana bolaka kaNkulunkulu. Sesingabantwana bomusa kaNkulunkulu. Wozani, hlalani la, kuze kudlule. Kuze kudlule ulaka. Akudlale kancane ke lapha. Ngifuna la 2012 le esikhulume. Ngibonise one of just a bit of, just a small, just a clue of what is going to happen uma ibandla lingasekho. Ubusuyazimagine ukuthi uright mawuzoba khona ngalesi sikhathi. Yes. Now le film le yenziwe eHollywood. Ikhuluma ngokuthi ngo-2012 umhlaba uyabhubha. Now asiyeke indaba ka-2012. Kodwa into abayenzayo la ngesikhathi bayenza le film izinto eziningi ziyafana. Ngikhona bazalwa nento ezibhaliwe eBhayibhelini. Ezokwehla uma ibandla lingasekho. uNkulunkulu mayishaya umhlaba ngoswazi longakholwa inkosi uJesu. Kuze before udlala sasuqedela lena. Hlalo. Yes, kuze kudlula. Yes. Ngokuba bhekani kuJehova uyakuphuma endaweni yakhe. Yeah. Ukuba ahambele ukubi babakhileyo emhlabeni. Ngiyezwa lo ndaba. Aphanishe njoba enze iGomora. Ahambele ububi babakhileyo emhlabeni. Yes. Abapanishe according to their deeds. Njoba kwenzeka nje manje. Kubi lapha. Hayibo. Bazi izinto ezinzima and lezi zono ziyafika kuJehova. And inkomisho lakho kaNkulunkulu is about to be full. And this world will be punished severely. Yes, and you cannot afford to be here. Ngesikhathi uNkulunkulu ebhizisha umhlaba. Yes, go ahead. Umhlaba uye kubonakalisa igazi lawo. There will be bloodshed ungakazi uyibona. Yes. Ungabe usabasibekela ababuleweyo babo. Kuzophinda baye ema-funerals. Umhlaba uzohluleka ungcwaba. Let me tell you something. Uma nje ibandla lihambile engakapheli ngisho 3 years ibandla lihambile.
lisezulwini, a quarter of world population will die. According to the Bible, a quarter of the population of the world will die. Now we have 7 billion people, and in a show prophetically, all along there was 6 billion. Yes? There's one thing short. Now, 7, because I get put here, see again with 7th millennium. 6 all along the mountains, plus 6 billion, 6. Kushuthi isikhathi selizi yomuntu phezulu umhlaba is finished. Umhlaba ongwajehova akona umuntu. So uNkulunkulu ulize emntwini for 6,000 years. Umuntu eyiphethe phezulu umhlaba kaJehova. Njobe vele ngosuku la6 kushuthi unikwe 6,000 year lease. Now the coming 1,000, now this 7,000, this 1,000 ezayo uzobe uNkulunkulu esela ngendodana kuJesu Kristu esethathe over imibuso yabantu, and then all the kingdoms of men will become the kingdom of his dear son Jesus. Ilease yomuntu. Yes, angiyayilisa indawo ngesiyona yakho angithi uyayilisa. Yeah, ngisho ne flat, ngisho ne office or 3 year lease. Yabo? After 3 years ngisho umhlaba uyaliza umhlaba. Wazi kuphela ilease yomhlaba noma wakhile uyaxoshwa ngoba ubheka wona wakho. Now, uNkulunkulu ulizele umuntu wathi akaziphathe umuntu for 6,000 years. After 6,000 years, God is going to take over. Now, that 6,000 years, usuphelile. Umasipala from Adam to Christ is 4,000 years. From Christ to us is already 2,000 years. Job 2012. Now, Umasipala from Adam to us is 6,000 years already. Ilease yokuthi umuntu ayiphathe emhlabeni is about to over. In the democracy, who's the theocracy? In democracy is the government of the people, by the people and for the people. Demo means people. Who's a theocracy? Theo means God. That's why there's going to be peace on earth, because he's the Prince of Peace. Yes, glory to God in the highest. Hallelujah. Peace on earth, goodwill to men. Until the world starts to glorify Jesus, there will never be peace on earth and goodwill to men. Awubone ke isithombe ke uzibuza ukuthi kuzoba right mo kusela emveni kwebandla futhi obuke something kuze kuthiwa ibandla alizidlu alihambe liyezulwini liyozifihla khona kuze kudluleni now so kuba kuthiwa bezokuyithu ngoba lento into yenyanga yokumasweni chaza kahle iBhayibheli lakhuluma ngale zinto zizokwenzeka ibandla lingasekho lithi iBhayibheli there will be earthquakes emangalisayo where mountains will be moved from their places and islands from their places, let alone cities. People will die in great numbers. There will be wars already. Umhlaba manje is full of weapons of mass destruction. But abachaza umhlaba can destroy itself 4 times over. Kune khali manje, kuphizi manje kukhuluma neIran ngoba neIran ipeace. So umhlaba is the most dangerous place in the whole universe. Why? uJesu wakhuluma lezi sesiyazibona esikhathini sethu. Malithi Bible there will be wars and rumors of wars. There are not less than 40 wars right now daily on earth. Kuyaliwa everywhere. There will be violence. Violence is everywhere. Famine, indlala, moral decay is everywhere. So zonke lezi zinto zingabasayi ukuthi now umbuzo wami uthi ungathanda ukubala kulomhlaba onje ngaleso sikhathi uJesu sayi kuzobe kunzima kakhulu uze kudlule ulaka sonke kuze kudlule ulaka kusiyami so kweqala kokuyi lapha mayezolanda thina bafunda izenzo mayeza nathi mawufunda Isambulo chapter 19, verse 14, no Judah, incwadi kaJuda, siqale lapha encwadini kaJuda, verse 14 and 15, siye chapter 19 Isambulo, verse 14.
Funa incwadi kaJuda yakhelene nesambulo verse 14 and 15. Verse 14 and 15. Yes. U-Enoki engowesikhombisa kusukela ku-Adamu waprofetha ngabo wathi, bheka, inkosi iyakufika nabangcwele bayo abayizigidigidi ukuze yahlulele bonke, ijezise bonke abangemesabi uNkulunkulu ngenxa yemisebenzi yonke yabo yokungahloniphi uNkulunkulu abadelela ngayo. Niyibona loo nto? Niyizwa loo nto? Yeah, you must listen very carefully. Umhlaba will be punished ngenxa yomhloniphi uNkulunkulu, ngenxa yongamamkeli uJesu, ngenxa yongalivumi ivangeli. Yes. Nangawo onke amazwi alukhuni izoni ezingamesabi uNkulunkulu eziwakhulumile ngaye. Namanje babhiza abantu abangakholwa. Bakhuluma kahle ngoJesu. Yabona? Bakhuluma noma kanjani ngoJesu. Bakhuluma noma kanjani ngoNkulunkulu. Right. Chapter 19 verse 14. Isambulo 19 verse 14. Izimpi zasezulwini zamlandela zikhwele amahashi amhlophe, zembethe ilineni elicolekileyo, elimhlophe, elihlanzekileyo. Emlonyeni wakhe kwaphuma inkemba ebukhali. Now this is the coming of Jesus with the saints. Amen. Now kuthiwa izimpi zasemazulwini yibandla lelo. Yibandla. Ukuza kaJesu la kuzobelandelwa izimpi zasekusho ukuthi yibandla including angels. And Old Testament saints will be there, and tribulation saints will be there, but ibandla lizobe seduze kaKristu. Malibonke igama lenkosi. Right. Now sibona ke lapho he is coming with the saints. Ashon sonke he is coming with the saints. He's coming with the saints. Sizokwenza okunye bazalwane ngenxa yesikhathi. Now, ngifuna ke sibone nje la umehluko ke sisho umehluko phakathi kwakhe ezolanda thina noma eseza nathi. In his coming for us, he just appears in heaven. But in his coming with us, uyabuya ezemhlabeni azobeka unyawo lakhe phezulu komhlaba. Njengoba kushiwo encwadini yeZezo 1 verse 11. But this same Jesus uzobuya ngelendlela enyuke ngayo. Now, uma ezolanda thina ukulanda kwethu sikubiza kuthiwa it's a blessed hope. Kodwa uma isebuya nathi kubantu abazobe bakhile emhlabeni, it's a holy terror. Kuthiwa izizwe zonke ziyolila, izizwe zonke ziyothuthumela mayibuya uJesu. Now, Maizolanda Tina, he is coming for the saints. Okay, he is coming with the saints. Now, Maizolanda Tina, he is coming as a bridegroom. Jobumye. Kota Maisebuya Nat, he is coming as a king. Now, who's Mesho? Maizolanda Tina, Usa as a deliverer to us. Ithi Bible manibona lezi zinto zenzeka engisho ngazo ukuthi niyobona ngazo base ngizobuya phakamisana amehlo because ukukhululwa kwenu kuyasondela ngoba lithi Bible vele kule mzimba sikuyo kodwa siyabubula ngoba sisemzimbeni ikhona bazalwane esisalwa masikuyo ziningi into esilwa nazo ngenxa yomzimba ongakaguqulwa esikuwo. Now, that is why in his coming, in fact, that is why in chapter 9, Uza, kulaba abamlindile ezise usindiso. Kodwa lolu sindiso oluza noJesu in his coming again. It is the salvation for the saved. But usindiso ezanalo in his first coming eza ngoMaria, yakhumbula. It is the salvation for the unsaved. Uze ezonini zonke uthi inyanga ifuneka abaphilayo uthi angizelanga abalungile kodwa ngizela babo kwabasindiswa. Wezwa loo nto? So in his first coming as a son of man uze kwizoni kwazisindiswa ulethe usindiso labangasindisiwe, but in his coming again ulethe usindiso labasindisiwe.
Tell makhelwane, it is coming again. Uphethe usindiso Uphethe usindiso lwabasindisiwe. lwabasindisiwe. It is first coming. It is first coming. Uza nosindiso Uza nosindiso lwabangasindiswanga. lwabangasindiswanga. Now he's a deliverer to us. Kodwa mayisebuya nathi he's a warrior. Uma ezolanda thina uza with love and compassion. Ngoba uzolanda isithando sakhe umakoti. Kodwa mayisebuya nathi uza with wrath and vengeance. That is why lapha uba siqhubekile lapha chapter 19 isambulo besobona. Uza with anger and vengeance ukuziphindiselela. Aphindiselele igazi labangcwele ababulewe ngenxa kaKristu. Uma ezolanda thina he comes as a savior. Uma esebuya nathi he comes as a judge. Uma ezolanda thina is a morning star. Uma esebuya nathi is the son of righteousness. Uma ezolanda thina he comes before tribulation. Uma esebuya nathi he comes after tribulation. Uma ezolanda thina he comes to remove us from earth. Kodwa uma ezolanda thina he comes to remove unbelievers, the wicked. That is why it's in Matthew 25. Wembuzi nezimvu. Uma ezolanda thina ukuza kwakhe is secret and instant. Uma esebuya nathi ukuza kwakhe is visible. Uma ezolanda thina uzosilanda before marriage supper, which is wedding. Uma esebuya nathi he comes back again after marriage supper. That's why ekhuluma nabafundi bakhe wathi lesidlo kokugcina la emhlabeni. Ngiyagcina manje la emhlabeni. Esilandelayo sosidla ekhaya ezulwini. Ezulwini sofika kudekwe itafula njengoba kusho encwadini kaLuka 12. Seli-ready nje manje. And ihlalo zabangcwele ezakhe isihlalo somkhosi zinamagama abangcwele. Elunegama ozoqanjwa ngalo la ushadela khona. Ngiyalibona leli kaThokozini noSifiso noNdobuzeni. Mofika ezulwini uzotholela khona le-special. Hallelujah. Amen. Ngoba nabezwanti ngisho. Hey. Glory to God. He is coming again. Amen. And mawufunda lapha chapter 21 Luke verse 36. One of the reasons why sizolandwa thina njengebantu. Funda ke verse 36. Luke 21 verse 36. Yes. Ngakho lindani ngesikhathi sonke. Konje uJesu mayisezo kwesibili uza kwabanjani? Kwabamlindile. Yes, kubele. Nikhuleke ukuba nibe namandla okuphepha kukho konke lokhu okuyakwenzeka nawokuma phambi kwendodana yomuntu. Ngezwa la into echaza ukuthi uma kuthiwa we will escape English. Watch therefore and pray always that you may be counted worthy that you escape. That is the way of waiting for the coming of Jesus. Yes. That you may be counted worthy to escape all these things that will come to pass. All these things, as esizibonela zenza umfanekiso ka-2012. These things will happen, but sobe singekho ngoba soze escape. Ukuhluthwa kwebandla is to escape njengolotha escape umlilo ungakehle eGomora. Yes, correct. And to stand before the Son of Man. Now that means and to stand before the Son of Man, it describes the way of escape. What type of escape esobayona? This escape yachazwa lapha ukuthi kanti escape yokuthathwa siyezulwini siyoma ngehlalo somkhosi. Amen. Amen. Uma sihwithwa sizobe sisuswa before ulaka lwehlo. Of the first Thessalonians chapter 5. Qala chapter 1. Thessalonians chapter 1. Basathathanika kuqala
chapter 5, verse 1. Uqala chapter 1. Chapter 1. Yes. Verse 10. Lilindele indodana yakhe ivela ezulwini. That is the coming of Jesus for the saints. Yes. Ayivusa kwabafileyo. Yes. uJesu ohlambulisa olakeni oluzayo. uJesu osihlambulisa olakeni oluzayo. Kunolaka oluzayo. Kodwa manje sizohlambula ku. Tell makhelwane sizohlambula olakeni oluzayo. Yeah. So that's why here I can ngoba izinto ezokwenzeka uma ibandla. Chapter 5 verse 9. Ngokuba uNkulunkulu kasimiselanga ulaka kepha ukuba sizuze ukusindiswa ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Uyabona ke? Usho ukuthi ulaka loluzayo alimisele ethini? Yeah. Yabona? You see? Bengizonibonisa la kwathi mhlawumbe ngizonibonisa ngensukwini la. Ukuthi even this coming antichrist is not for us. Akezile ethini. Though inamba yakhe sikhona. Did you know that? Yeah, inamba yakhe sikhona. Now inamba yakhe lapha. Now lento impahla yethu esithengayo nesithengisayo inalento. But there's a code efihliwe engaveliwe. Ufuna inotice lento. Whatever oyithengayo uyibheke. These lines they go into. Guess what? And then i-computer mayi-scanner i-read ama-lines. Uma inga-read mhlawumbe kulibele lebhakuni amabhaza. Lo osetilini ureada nenimbona ureadile. Yes. Bese item iyashaya. Now but kunendaba efihliwe eziyi-world code. Asifakwanga zona. But all I must work. There's a purpose for that. Now, these two lines, they are represented by 6. As you can see, the last 2 lines, number 1, is the same and like this one. Lo 4, kumele le number, labo line ababili, uline omkhulu nomncane. Lo 1, kumele lezi labo line aba-2, abakhulu abawu-2. Labo 0, ubona uline bakhona abafana. Big and small, big and small, big and small. All these lines, big and small. Now, but when they well code, that's 6, 6, 6. You call me Shama Bang again, wash my mouth. No man I have a one number, party number I can say call. Now each generation, the number I want to 196, 80, which is 1900 years ago, which is almost 2000 years ago. Now, is Ovela, Gamma 1900s. Now, each generation, let's figure out the number, the only generation, as a bunch of people. That's why we are the last generation before the coming of Jesus. Because we have seen, isn't always a prophet, thousands of years ago, so once again our time. Let us follow my sisters. He is coming for us, and He's coming with us. When He's coming for us, when He's coming with us, that is the second coming of Jesus, the actual coming of Jesus. Ngoba uyabuya ehamba nathi ehamba phambi kwethu ekhweli yashela imhlophe nemqhele eminingi ekhanda lakhe egqoka ingubo ebovu esho umsebenzi azowenza to destroy the armies and the enemies of the cross, the enemies of Jesus, the enemies of the church, the enemies of the children of Israel. Hallelujah. And izonyathela phezu kwentaba emnqumo izohlakazeka phakathi. And then after he has dealt with the armies of Antichrist, he will establish the kingdom of 1,000 years on earth, and then there will be peace on earth together with the church. Uzolawula ngokuthula phezu komhlaba. Now, you must be ready for the coming of Jesus for the saints. Glory to Jesus. Obana bathi siyabonga baba ukuthi sizolezi into enkulu.
Siyabonga baba ukuthi ukhulume nathi. Hallelujah. Usambulele ngokubuya kwakho. Namhlanje ingqondo yethu iguquliwe. And usindiso lwethu is becoming more and more serious kunakuqala. Sivuselelekile njengentombi ezayilinda umyeni zozela salala siyavuka namhlanje. Silayita izibani zethu. We are getting ready to meet our bridegroom Jesus Christ. Kungenzeka ukuthi ukhona la endlini uthi mina bengakamamukeli uJesu. Lingakhali xilongo ungekho ready for the coming of Jesus. Before the coming of Jesus, make sure that you have Jesus Christ as Lord and Savior in your life. Ungasali makhali xilongo. Umekhona ushoda lapha msana sami, I will pray for you right now. Uma ngabe sonke singabazawena endlini ready for the coming of Jesus. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Ukuthi ungayenzi mistake yokuthi ungabi na passport yasezulwini enguJesu Kristu. Kuze kufike ukukhala kwexilongo ungekho ready for the coming of Jesus. So thandaza sonke sibonga uNkulunkulu ngezwi lakhe. Simbonga uNkulunkulu ngesapha ngesinkwa sokuphila esiyizwi lakhe. Ngemfundiso ngezambulo ezivuselela impilo yethu noma ubuphila kanjani kodwa manje impilo yakho iqoqekile ngenxa yesu. Uthi uDavide ngilifihlile kuze ngibone. Malifikiswe laNkosi liyawenza umsebenzi empilweni yakho. Izwi leNkosi liyagcina. Akuwena ogcina lona kuphela kodwa nalo liyagcina nemini ekufikayo yesilingo emhlabeni. Sisathandaza sonke akube lona Lord Nkosi sizimpilo yami. Nkosi sizimpilo yami. Lingakhali xilongo ngingekho ready. Lord, as from now on, ngoba the coming of Jesus for the saints is imminent. It can be at any moment. Abakade kusho lo mzalwane beshumayela la escreenini ukuthi he may come at any moment. Kufanele sihlale silindile noma siyalala silala silindile noma siyasebenza sisebenza silindile. Konke sikwenza we are ready for the coming of Jesus Christ. Sisathandaza simbonga uNkulunkulu akube lona lo athi moyo wethu Eliezer wenza ukuzogcina sizimpilo yami ngize ngiyohlangana noIsaac. Khuluma njengoRebecca wenza ukuzogcina. Hallelujah. Uthi Nkosi yami moyo wenza ukugcina impilo yami. Uyilondolozele usuku lokuya kweNkosi yethu Jesu. Ake sivule umlomo sibonge baba siyabonga. Baba siyabonga egameni likaJesu Nkosi yethu. We give you honor and praise. Baba namandla wonke. Umbulungu wakho nesibongo siyabonga baba wethu othembekileyo. Egameni likaJesu Nkosi yethu siyabonga baba.